What is going on, you guys? Let's boss back again another reaction video. So today we're reacting to Udlamini Star Part 5 Episode 9 Defense episode. So before we react, please guys don't forget to smack the like and subscribe button and let's get the channel to 3,000 subscribers. If you want to check out the full video of Udlamini Star, please visit the link in the description. But after you watch my video, feel me. Let's go. DMT Films. Dlamini, izinqa zakho lezi eziklephayo umugqomo. Even if izinqa zakhe like ungazobuza omunye umjida. Mahew. I understand why Dlamini ehlezi kushaya. Dlamini, awugqume konke ufuna ukuyibona. Yini lo ufuna ukuyibona? Never mind man. Suspicious wena Mahew. Juice namakhekhe. Linda kancane. Hayi, shutha ngisale sengilinda ke nami. Yabo sibabona nje abangana bafake. Awuyingani kuyosiza mfethu. Sebenze no love. Angino love bakho. Come on Nick. Shomato. Bucks. Oh, hayi. Kuleli bhala leli ngifaka ibhokisi linezinkukhu phakathi. Ngiphuma kothenga izinkukhu. Uyabona ukuthi kushaya uDecember ngobe nginomhlambi wezinkukhu madoda ngobe ngibizwa ngoBucks the Chicken Guru. Ngifunela imali nje uBucks mfethu. Yonke into ehlane nemali uzomthola phakathi. Dlamini. Oh hey. Ulolu godo lolu. Dlamini, awugqumi nakancane nje uthuke mangithi nayi inyoka. Oh, ufuna uthi agxume mase. Dlamini uyaphi ngoba sisasebenza. Mahew. Countdown. 19. Wenzani Maxwell? Hayi bo uba mina. Hayi ngibala imali engisalele before month end. Imali ekusalele u19 Damn. Hayi bo angishongo ukuthi rand, ngithe 19. 19 bani? Maxwell, it's between 19 rand or 19,000. Or 19 million. No 19,000. Hawu. Yazi mina ngithini bayuthula. Well, amakhekhe awu4. Let's about 4. So Abantu bakho Dlamini vele bafaka isiyalo. Oh well, sithi izulu akudlulwa ngendle yakhiwa. Well, udlulile ekuqaleni Bucks. nezinkukhu zakhe. Kahle wena manje. Wayikhatha imali. Usebenza next time. And hayi awapheli umsebenzi yabona leya lokhuze lapha izafanele ithathwe iyokhava lonke lolu ucingo ngala siqede wanamhlanje nje phela. Maxwell. Ubona uBucks edlula la nezinkukhu kuthina. Ekuseni.
Nizwile ngale ndoda leya kamasipala uinspector uhambe check ama fences. Wow, nango uma kuthiwa namanga. Ngiyantshela manje. Ngiyantshela. Zibumbuzo uyiqhathile uthi awufuni ukusiza. Ugqoka ama-overall yebo bese phatha nalento ilokhu leli bhuku leli scriptboard uhambe check-a-ke. Hayi. Angilele mama ngihleli la ngiyacabanga. Ucabangani ubulele? Yini wenze njani baba? Ilezi ingane. Danini phela zama no-always uDisemba ususeduza. Ngifuna amaqanda la guys. Yabona ubusibonile. Uyosixoxela ngale inkukhu zakhe ezinamagama abantu ukuze kushonaka. Abuya wedwa liphi ibhola manje? Phela khona lo mkhulu lapho uhlele eminyango njeni. Ngeze kwenze lutho hamba ulithatha. Sinama-rights manje. Ama-right enothatha. Ama-right enothatha. Eyona ngane. Ungenelani ngopotsho? Awungeni ngani ngegate? Liphi igate? Liphi igate? Ngiyabonga mkhulu. Hey, eyona ngane. Angiyena umkhulu mina. Mina noma wakho sesilingana. Senilengane. Pho why wena unje? Hayi mina nje i-fight discipline ingane yabantu masethi why mina nginje uqonda ukuthini mawuthi nginje. Bamba leyo nto. Qonda ukuthi ngibuya ngegogile mina. Ingane hiyo futhi ingane. Uma idedela zithatha kancane ziqhubeka zithatha kancane. Hey, James. Hayi. Lembobo yenza izinto zibe lula yazi. Awushanga ukuthi uyetown wena namhlanje. Oh, bengiya. Kahle hle kusale kancane ngiya. But ke amatekisi ngeke uzwathemba. Afana ncamashini obaby date. Baby date. So, awukayilungisi lembobo. Bengiyilungisa nobani? Angithi nonke nithanda yikho namhlanje nendawo efanele nibe kuzona. Siza umngani wakho nabuso bekati. Hayi, imina nebhala zilela inkukhu zami okwamanje. Umthetho wakhona lembobo le iphendula umuzi wami eJeven House. Wonke umuntu uyangena uyaphuma. Hayi inkinga ke leyo Dlamini. I'm sure no inspector kame kuswele ngeke ayiphasise le. So sizoyilungisa nini le fence? Kusasa. Sizoyilungisa kusasa lembobo. Yeah. So, Abana abanjani abangafuni ukusizo lova wakhe wafethu. Nama lukada abantu ohlala nawo. isale fence kusasa. See. Yeah, see. Nangu munye.
Kwamuncu nje la. Kwangathi nginificene kwi-meeting nje. Silungisa le fence kusasa, iyo nto besikhuluma ngayo. Well, since nivumelane ngingekho. Okay. Kusasa silungisa le fence. Yes. Ngiyakutshela buka la uyazi ukuthi ulungisela umuntu oyi-1 ifence and then jiki sebekubona njengomjida ofixa ama-fence jiki abafazi babantu sebefuna ubakhandela ama-fence and then boom sebeyakufence mahlayeni man Akahle la bekusele ukukhuluma umbhedo la. and then boom sebeyakufence mahlayeni sewujumpa ama-fence man why ujumpa ama-fence angithi nje usubhizi nabafazi babantu Sikile siyazi. But if nisala I'm on side. maye bosiza wafika madoda ngampela siyokhanda ifence kaDlamini Kunani hayi kanti? inkinga yasivumile izolo Cousin guys, ngilandeleni ngineplan. Hey, Mlisa bhuti uyaphila? Yini ukuphila? Ukuphila is life. So uma uphila you are living. Hey, Mlisa, asike sithi ufuna ukulungisa ucingo, but ngaphandle kokufukuza wenza njani? Yini ifence? Ifence yinto eyenza abantu bathi ukuthi angeke bangene. Hayi ukuthi angeke bangene. Kodwa yenza bazitshele lokho. so uthi it's all about them mind Kodwa yenza bazitshele lokho. so uthi it's all about the mind Ubani ke wena? Ngci? Hey, Maxwell, snap your fingers. Kwaye mela azinepha amafinga. so uthi it's all about the mind Ubani ke wena? Hey, Maxwell, snap your fingers maqeda ukukhuluma. uthi konke kusemqondweni Engikushoyo ukuthi ucingo lenze lihlonipheke. Lubukeke lu strong. Lubukeke lu neat. Oh, khona abantu bezolihlonipha. Yes. manini for moment inyana nje pretend ade ngazi ukuthi mhlambe mina ngiyisidumo How Bugs, that's what I do all the time. How Bugs, usas pretend ukuthi as if you are stupid. Ilokho engikwenzayo manje. Ngci? Ngiyosazi yawani ngiyosazi nanokuthi uqinisile or aqinisile. But yeah guys, now that's going to wrap it up for today's video. If you want to watch the full Udlamini Star video, you can visit the link in the description. Please like the video and subscribe to the channel. Let's get the Sun channel to 3,000 subscribers. Let's go.